Insizwa zami, seningangiphikisa nje mawukuthi nifuna ukungiphikisa. Kodwa ayikho into evithiza ipipi njengotshwala. Hayi, ngifuna ukukutshela nje. Ayikho into ekwenza uchaze ukuthi why ushaya udaka embhedeni njengotshwala. Uyabona, akhona amadoda angaphuzi ashaya udaka embhedeni. Akhona amadoda angaphuzi nawo avithikelwa amapipi. Kodwa yabona la abaphuzayo impuzi, hayi ipipi labivithiza, hey utshwala buyalivithiza ipipi. Mawuthanda nje ipipi lakho engathi ungaba insizwa ethi nowuphuzile utshwala ubuye ushaya amanzi ngenye indlela. Woza ngikutshele. Uyabona mawudakiwe ipipi angithi liyashisela, ufaka ugologo, uyahamba uyochama and uchama njalo-ke. Utshwala buyangena vele kwimthambo yepipi, buyangena emthambeni begazi. Uyabona-ke mekelama-ke ipipi lapho uvele uzizwe. Ukubona maphuza iSmirnoff. Hayi maniphuza iSmirnoff niyasikhwela mani. Hey niyagibela. Hayi niyagibela mani. Yabona maniphuza utshwala, hayi niyagibela. Ulokhu uhambile nje uhambile. Angithi phela wena udakiwe. Lapho ipipi lithe ngoba wena mnikazi udakiwe. Ndodo. Ake kuthiwe-ke manje wena akawusadakiwe. Vele kudakwe lona ipipi. Phela isikhahlakile imthambo. Imthambo ingcolile noma uchama lapha etoilet uchama into eshisayo, uchama into eyellow. Izinto sezama ukuklina phela manje ziyisa lapha esinyeni. Uya-understand? Ipipi-ke sesifikile isibumbu silapha phambi kwakho useyisakazile uma isistikiwi. Ndodo sekumele ukuthi ugibele ushaye umsebenzi. Ipipi livele lithi cha mina ngizolasta 3 minutes ngikhathele kade ngishiswa ngesiqatha. Lithi ipipi cha ngikhathele ile Hennessy kade ifakwa nale Smirnoff nalabo bhiya bengibaphuzisa. Ngikhathele nje ngeke ngiyenze lento oyifunayo. Usuyafika-ke sizwa ukuthi ushaya udaka. Uyafika-ke nje dodo usushaya udaka. Uyabona nto leyo usuyachaza-ke. Ave nichaza. Hayi mase mavithizile amapipi anive nichaza. Yazi nje baby ukuthi nginenyongo. Faneke ngikhiphe inyongo. Kade manje ngagcina ukuchatha. Kasho kacima kwavu. Nina nibuye nikhuluma ukuthi thina siney'nkomo ey'nkulu, sinamagqe ethu, amanzi. Kasho kacima kwavutha amalanga nibalekela ukuthi nina lobo nivithikelwe amapipi, niwavithizwa ngotshwala. Ave niwavithiza. Kodwa-ke angisho ukuthini. Mina nje ngifuna ukunitshela ukuthi uyabona phuzani iy'nsizwa zami niqede. Niwavithizela amapipi niqede. Athi angavithika bese uvele uyangifonela. Usuzothenga i-cleaning herb. Ngine-cleaning herb lo uyayibilisa nje, uyayibilisa uyiphuza about 4 days, 4 to 5 days. Hawu, ipipi liba nebhalansi. Aliyeke ulokhu liba ungqimi lishawa inkwantshu lana. Alisavuki selokhu likudakelwa ngoba nawe kade udakelwa. Hayi phela. Ipipi mawulidakelwa nalo liyakudakelwa. Yabo kade ulidakelwa. Hayi-ke manje yazi kaze angazi ukuthi yini le engimilile namhlanje nje. Kube phela ngihlala eSouth Africa ngabe ngithi ningiloyile guys. Manje lana ebalungwini ngabe bengiloya bengisuka ngaphi nje bengixakana nabelungu bexa kuyini hayi mina. Uyabona nto leyo ipipi mawulidakelwa lakudakelwa nalo. So mina ngine-cleaning herb, i-cleaning herb i-170 rand. Only 170 rand bakithi. Uyayibilisa nje ndodo, uyibilise ndodo imthambo yegazi nemthambo yepipi iklineke. Uya-understand? La kushanje kwizinto kushaye neqolo ikline yonke udoti uye kulokhu uchaza ukuthi why wena uyiqhude. Into engasichazeli, ngichamise ungalokhu ungichazela. Ngicela ukuthi ungichamise. Hayi ngilungisa uphaqa wami. Ngichamise ungangichazeli. Uyabona nto leyo lokhu ungitshela ukuthi hayi ukuthi nje ngikhathele cha ukhathele ipipi likhathele. And ukuze ulivuse ngifonela. Ngiyadlala guys ningangifoneli ningitsendele i-message ku-WhatsApp. Angiwabamba ama-phone calls ngoba ngisebenzisa ifoni eyodwa phela ukuthi nenze lama video sicepisane ngiphinde ngintshele ukuthi uzani nizothenga. Manje kuyenzeka ukuthi ngiyarecord usuyangifonela sekunqamuka ivideo yami sekumele ngiqale phansi. Kuba umsebenzi. Ngihleli mhlawumbe ka-TikTok kwi-video usuyangifonela sekuyanqamuka. Yabona nto leyo akubi kuhle nje ungafoni usende nje i-message ku-WhatsApp. Inamba yami yina yangithi 081 729 3262. 081 729 3262. Khona iCongo Dusty eyokuthi uphuze uchama 170 rand. Ungifollowe, ungakhohlwa ungifollow ngoba ngazi uzophinde ungibone ephi, uzophinde ungithathe ephi. Uzongizwa ngoba uzongicinga ungibuze kubangani bakho kodwa ungishiyela engabushaya ufollow. Uyilike nevideo khane phela ngizogqugquzela ukuthi ngibuye ngizokutshela more ukuthi usukuvithiza ipipi. Angisho ukuthi mina ningaphuzi guys.
phuza nje uphuze, kodwa uphuze kakhulu amanzi bese uyakhumbula ukuthi awudingi ukudunusa uchathe insizwa, woza kumina ngizolivusa lelo pipi. You understand? Ngizolivusa. Ningakhohlelani ukuthi nginayo nane-website njalo. Futhi ngoba ama-video ami ngiwenza u-10 minutes, angisale sengichaza nokunye nje kule video. Nginayo iwebsite, uma uhlala phesheya kwey'lwandle or uhlala ngaphandle kwe-South Africa, kwiwebsite yami ithi www.cookingwithnonsi.com. Ufike u-order lapha ku-WhatsApp. Asengithi ku-WhatsApp kwiwebsite. Iwebsite idesignwe ukuthi uma ufaka i-address yakho iyakutshela ukuthi uma use-England or use-Ireland izokutshela ukuthi malini ozoyikhokha for uposa. I-design nje ukuthi kutshele. Noma use-South Africa futhi iyakutshela. Ngabe useBotswana, ngabe useLesotho, ngabe useSwaziland, iyakutshela nje iwebsite ukuthi hayi imali ozoyikhokha imali engaka. So-ke uma ungaphandle kwe-South Africa uvele uye kwiwebsite, noma use-South Africa uyingenele kwiwebsite. Lapha kwiwebsite ayadayisa namapipi, nama-vibrator, nakwethu kwabesifazane, kwamadoda. Ya, siyadayisa nesibumbu lapha ku-WhatsApp, kwiwebsite nifike nibuke ney'thombe. Khona ngisho amaphampu okuphampa ipipi, uliphampu lithi vuvuvu. Kuningi nje kubhizi kwiwebsite yami, kubhizi. Uyivakashele iwebsite uhambe uyayibona. Uyezwa yini wendodo? Yeningi nje iy'thanda zami. Ama-toys asembhedeni akhona lapha. Bese kuthi eThekwini. eThekwini nginifakele ividiyo laphana e-Durban Station. Uma udlula nje uShoprite e-Taxi Rank, uhamba uthi kunendawo enhloko lapho iyadayisa i-products. Ngiyazi-ke ngizwile kuthiwa nivele nifike nithenge kakhulu impeso. Akhona wonke ama-products. I-cleaning herb le ngikhuluma ngayo la kwividiyo. Laphana e-Durban Station la kudayisa khona inhloko. Ngase Shoprite, uma udlula nje Shoprite ngathi uyanyuka kancane. Ikhona i-cleaning herb, ikhona i-Congo dust, ukhona umlondo, ikhona umveva, umkhulisa pipi. Bese kuba khona nempeso. Khona nje wonke ama-products abantu besilisa, abantu besifazane awekho laphana eDurban. Bese kuthi enye indawo ekhona laphana eThekwini ku-West Street. Ku-West Street sise-passage elibizwa nge-Manchester Passage phakathi kwa-KFC no-F&B. Uma uhamba ngemoto vele ufake njena ku-Google uthi KFC West Street, izokubeka ngqo emnyango. Now KFC nali passage. Uma ungena kwi-passage umnyango nje wokuqala ka-right. Yabo? Noma uyihambela-ke nje edrobheni wazi ukuthi lapha nje kwe-passage iManchester. Bese futhi e-320. E-320 laphana kunabafana bamayo. Abadayisa inhloko e-320. Nakhona futhi i-products iyatholakala. Ayabesilisa, iyabesifazane. So uma ukuthi use-320 uyabazi laba bafana abadayisa inhloko laphana e-320, please yazi ukuthi i-product iyatholakala. Ningakhohlwa phela ufike nidle inhloko. Ufike uyathenga lapha e-Durban Station inhloko, uhlala phansi uyadla, usuyathenga-ke, sebeyakunikeza, usushaya uyachitha. Nayibona nto leyo? Thana zami. So nje senzeni njalo. eJohannesburg, ePark Station, e-KFC, lapha ngase-Wanderers sikhona, siyatholakala. Uyabona nto leyo? Uma ufika nje ucele i-security, kune-security elikhona lapha, but iy'namba-ke zikhona. Ngizofaka nje la ezansi. Uma ukuthi uka-Facebook uzobona. Ku-YouTube naku-TikTok akufakeki. So ungavele ungene kowami u-WhatsApp, kwi-profile picture kuney'namba zama-distributors. Inamba yami u-081 729 3262. Ungangifoneli. Uba ungilinda nje ngizokuphendula uma ukuthi angakakuphenduli. 081 729 3262. Sikhona e-Free State, sikhona kaNongoma, sikhona Olundi, sikhona eMzinto. Lezi ndawo engiyibalayo nje sikhona kuzo. Sikhona kaHlabisa, sikhona eMpangeni, sikhona eRichards Bay, sikhona eMtubatuba. But i-profile picture yami ku-WhatsApp, uma ungibuka ku-Facebook uvele ungene kwi-comment section ucinge i-comment yami nje yokuqala ikhona, noma kuma stories ngihlale ngifaka la ka-Facebook kuma stories, ngoba kuvumelekile ukuthi ngingayifaki inamba. La amanye ama-platform awavumi ukuthi ngifake inamba zama-distributors. Uyabona nto leyo? Sikho e-Eastern Cape, sise-East London. E-Cape Town nginayo i-distributor iyodwa iseKhayelitsha. Enye into engicela futhi ukuphinde nginicele yona, anonaka kwi-profile picture yami noma kuyinamba zama-distributors. Kuyenzeka kube khona ama-distributors singasasebenzisani nawo asephumile elistini. Ukunake lokho ukuze ungahambi uyokhokha kwi-distributor kanti ayisekho kwi-list. Noma uqala uze ungibuze before ukhokhe, ngoba ithanda zami nina mangabe senihambile nawe ukhokha le nibuya senithi hayi mina ngiyamvouchela i-distributor uma ithatha imali yakho ikwi-profile picture yami, ngiyakunika i-service. But if i-distributor ayisekho kwi-profile picture wena uhambile wayokhokha, kuba very difficult ukuthi ngiyithole. However-ke ngisuke ngimazi umuntu ukuthi ngizomthola kephi, noma uzothola siphi isijezo, ngoba ngeke uthathe imali yomuntu bese uvele uyahamba. Ngeke futhi nami uzongijwayele kabi kanjalo. Uma ufisa futhi ukuba i-distributor, ngena ku-WhatsApp wami mase uno-7,000 rand. Ukuba i-distributor fanele uthenge i-products ka-7,000. U-7,000 ukwenzela i-profit ka-3,000.
ikhona i-price list noma i-stocking price. Ngiyabonga.